Sisenkonzweni bazalwane. Asisethe ithoni yokuba senkonzweni. Ngiyakhuleka ekhosini bakithi kwaMakhasa kwaGumede Ngoni. Ngikhuleke ebukhosini bakwaNebele abadluli. Ebukhosini bakwaNgwane Nqobokazi Sizathu. Uhlobo lwenkonzo oluhleleke ngayo yokuba sibe ndawonye. Ubeshilo ke ubaba umfundisi uMdluli inhloso yenkonzo. Washo ukuthi inkonzo eyabekwa inkosi yesizwe sokwaMakhasa njalo ngomhla ka-1 Meyi kube nomkhuleko wesizwe. Washo futhi ubaba umfundisi uMdluli ukuthi ngoba sinombuso wasekhaya engeke ngithi uhulumeni wasekhaya engithi umbuso wasekhaya kumasipala senza ke ukuba siyenze ndawonye lenkonzo. Kungakho ke sihleli la kule nkonzo nomkhandlu kaBig5 Hlabisa. Sengiyabingelela Hlonishumela Mashobane ilunga le-ESCO baba uZikode
amakhansela akhona oza kwethu, zinduna zesizwe sabaMakhasa, zinduna zesizwe sakwaNibela, zinduna zesizwe sakwaMnubokazi, egameni likaJesu, ibandla lonke likaNkulunkulu, abagcotshwa abaphathiswa bemfihlakalo, kuvameke bakumeya mas nalenkonzo labaMakhasa ngoba kuneMakhasa Council of Churches kuyagcwala ngoba kunalento yobumbana. Ngifisa ke ukusho ukuthi amehlo ami ayabheka ukuthi ukhona umehluko omncane namuhla. Siqonde ke lokho ukuthi umkhuluko wethu phakathi nethu mhlambe kungaba eminye yemthelela, kodwa ke ngimi lapha ke njengoba esengethulile umqondisi wohlelo. Ngiyabonga, ngiyakubingelela dadewethu inkosi yomusa ibusise usiphathele lolu hlelo. Bazalwane, singena enkonzweni okuyiyona umongo esize ngayo namuhla. Siyabonga ukuba makumenyezwa ikhwela izwakale ey'ntweni zonke singazenza. Ayikho into engadlula ukuba siye kuNkulunkulu ngoba uyena ongumhleli wento zonke. Ngalamazwi ke siqala manje ke uhlelo nje omdala wethu uyena ozohamba phambili. Ncebo zikaNkulunkulu nonke engizonimemeza i-item incebo ingena kuyo udaba lwezwi noma lwentshumayelo likulo oyedwa ozobenikezwe udaba lwentshumayelo. Uma kuthiwa angikhuleke kodabelo oluthize angiqonde kulo ukwenzela ukuthi sonke sikwenze konke, kungashodelwa isikhathi sokuthi sesenze umsebenzi womunye nomunye. Ngiyabingelela abantwana baseNdlunkulu, yakwaMakhasa, kwaNibela, kwaMnubokazi. Ngiyajabula kakhulu phakathi kwethu kukhona oNdlunkulu, kukhona futhi uNdlunkulu uformer mayor kaBig 5 Falls Bay, umama uNdlunkulu uMabuthelezi okhona phakathi kwethu. Ngiyabingelela mama. Sizoqala ke esigabeni bakithi esibheke kuso okwamanje, okwalenyanga. Minyaka yonke asiyohlala sikhulekela ukhetho, kodwa sikhulekela ngoba nalo ukho. Bazalwane, udaba lokhetho ziningi inketho esike sayibona. Asimthandi kodwa olunjengo lwe-1994 la khona igazi elaphalala, sashiwa zihlobo zethu. Sifisa ukuthi wonke umuntu ozobe ebheke kumhla ka-29 ahambe ngokuthula nenkululeko. Sokwenza kanjani lokho? Sokwenza ngokuba sikukhulekele lokho. Soqala nge-item yokukhulekela ukuthula odabeni esiya kulo, odabeni lomhla ka-29. Nobhala wami ke unobhala we-council babugumete, ubhala kahle ngoba ubhala njengodokotela. Angithi ke udokotela ubhala kahle bazalwane.
sonke siyakwazi ukubona into esibhalwe udokotela nithi angithi bazalwane bayaphika nobhala gijimuze kimi phezulu ngibona umthembu. Amen. Odabeni esikhala ngale ekhulwini ukukhulekela ukuthula bazalwane okhethweni esiyakulo. Angithi thina ukukhuleka kwethu asikhulekeli iqembu elithize. Thina sikhulekela ukuthula. Aseyena ukuthi akube nokuthula bese ubani ehamba kahle cha. Abantu bonke bayaya asibazi abahamba kahle nabangeke behambe kahle. Into esikhulekelayo ukuba angabi bikho kwetshwayo. Ngakho ke sinikeza ke manje inceku ezokwazi ukuthi isilide kwi-item yokukhulekela ukuthula uJay Mthembu nceka kaNkulunkulu. Yazi bazalwane ngifuna ukusho ukuthi njengoba silana namhlanje siyayivala le nkonzo iqale ucluster B egodini eMdlejeni yaya ucluster A eMpembeni wahlabisa. Umoya kaNkulunkulu eMpembeni wovuza. Isizathu abazalwane babezihlabelele nabona. Ngakho ke inceku isaphakama ize ngaphambili. Ayithathe uNkulunkulu ngohlobo ayibiza ngalo ngoba zikhona imamba eyasesidakeni iminyama esibomvini bovu. Ngakho ke uhlobo umuntu abizwa ngalo ngizomtshela ukuthi akenze njani akenze ngohlobo abizwa ngalo. Inceku isifikile baba. Uthando lwakho lithi labantu wanikela amakhansela obaba befundisi ubukhosi bakwamakhasi ngiyathoba kubo ngiyakhuleka ngobokazi kwanibele khuleke ngibingelela nonke nikhona kulo mkhuleko wanamhlanje egameni likaJesu Nkosi yethu amen. Ngizoba mfishane kakhulu kodwa sizokwenza lenkonzo ebalulekile. Mfundisi uMthembu lo isuka la eNqobokazi ngama-commitment osuku abefundisi baseNqobokazi babese bengicela ukuthi bacela ngizobamela kulo mkhuleko esinawo namhlanje. Khuleko obaluleke kakhulu. Uma kukhulunywa ngale item yokuthula ngifisa ukusho ukuthi sisazokhulekela ukuthula akuqale kithi njengoba sikukhulekela singakukhomba ukuthula ukuthi kuyokhandwa ngabanye thina singakukhanda uqale kithi bazalwane sibambe ukuthula. Ngiyafisa isazokhuleka ngilifunde lelizwi elithi asikhulekele phezulu kwalo
sizolithola la encwadini yezikroniko zokuqala sibheke uverse 13 bese ngiyathandaza. Lithi lelizwi uDavide wathi kuGadi, nginosizi kakhulu mangiwele esandleni sikaJehova ngokuba umusa wakhe mkhulu kakhulu. Kepha esandleni somuntu mangingaweli kuso. Ngifuna ukuthi sengikhuleka noma sikhulekela le item kube yilona lowo abheke ukuthi isiphi isandla esikwazi ukwenzela umuntu umusa, isiphi isandla esikwazi ukuyigcina impilo yomuntu. Uthi uDavide esekufika la khetha khona uthi ngikhetha ezintweni zonke ukuthi ngingaweli esandleni somuntu. So ke sisazongena kule item yokukhulekela ukuthula, ngiyafisa ukukusho lokhu nginganene kuwe ukuthi mubuke nomuntu ohlala naye ukuthi umuntu omesaba wena uNkulunkulu, ngoba kuyingozi kwakhona lokho. Siyokhuleka uwaya silokhu sikhulekile kanti inkinga ikuwe, uyathanda ukuhlala nomuntu ongamesaba uNkulunkulu. Sesingcwabile intombi zakithi sayingcwaba siphindelele ngoba nazo zinalento yokuba namehla ngaboni, zithatha impilo zazo. Mina ngithi intombazana ibone emehlweni mayiqoma isidlova, isuke nje intombazana engaboni emehlweni ngoba lo muntu ongamesaba uNkulunkulu unikela impilo yakho kuye uzokubulala ngelinye ilanga. Ngakho ngifuna ukusho ukuthi bafowethu sisazokhuleka sikhulekela ukuthula, suka nawe, suka ibheke indawo ubalekele kuNkulunkulu. Sikhona isandla esinomusa, sikhona isandla esikwazi ukubamba impilo yakho, sikhona isandla esikwazi ukuhamba nawe. Inkosi ngibusise, amen. Haleluya. Ngiyavuma lo mhlabeleli, ngisawuvuma, ngiyocela siwuhlabelele sonke bese kungathithi umshayi wensimbi angashayela phansi ukuthi siphungele ekukhulekeni, ukukhulekela izwe lakithi. Sonke siyakudinga ukuthula, sikudinga ukuthula emakhaya esihlezi kuwo, siyakudinga ukuthula emphakathini esihlezi kuwo, siyakudinga nje ukuthula kuyo yonke indawo esihamba kuyo. Ngakho-ke kungumsebenzi wethu sonke njengoba sikhona sithi Nkosi sethisele ukuthula endaweni yethu. Yophila lo mhlabeleli othi uNkulunkulu uthando lwakho kithina singabantu lukhulu ngoba wasenzela umusa wanikela ngoJesu indodana yakhe. Ngalokho siyabonga. Bese ngiyathandaza, ngithandazele le item noma ngithandazele lesi simo sebasichazile kakhulu obaba ukuthi sime sinjani lesi esizosikhulekela namhlanje. Haleluya. UNkulunkulu uthando lwakho
thina singabantu bakho. Baba umuhle nangalolu suku siza kuwe uNkulunkulu ongabonwayo, siza kuwe simakade, siza kuwe mhlengi wethu. Izwi lakho lithi ngelinye ilanga wena uNkulunkulu onamandla wonke, wathi akukho kwehlula uNkulunkulu, akukho kwehlula wena. Ingakho Baba bekhona bonke uNkulunkulu ekade singakhuleka kubo, kodwa kasibonanga omunye ngaphandle kwakho Yise weNkosi yethu Jesu, ngaphandle kwakho wena onomusa, ngaphandle kwakho wena onothando. Baba nanti izwi lethu wena wasibeka kulo, sikhulekele ukuthula kuleli zwi, sikhulekele ubukhona bakho wena njengoNkulunkulu namandla wonke okuqoba zonke isiyabiyana, okuqoba zonke izimpi, unamandla okungenelela kuleyo ngqondo naleya ngqondo, kuleya nhliziyo naleya nhliziyo engenakho ukuthula kulethu thula. uNkulunkulu wena wedwa Baba wethu ungefaniswe namuntu. Silekelele singabantu bakho, silekelele uNkulunkulu wethu masiyoyekelelwa uwe uNkulunkulu wami ezweni osibeke kulo, siyobhukwa ukufa, sibhukwa ukubulalana sodwa. Silekelele Baba, siyakumema, sikhulekela nokhetho esiya kulo Baba wethu egcwele, siphe inhliziyo neqondo nomoya ukubambisana nokubekezelelana ezintweni zonke, ngoba wena uNkulunkulu siyabonga egameni likaJesu.